inkosi. Ngibingelele ekuseni lesonto. Ngibingelele ubaba umpostoli nomama. Ngibingelele obaba nomama. Ngibingelele osisi nobhuti nosale esikolweni. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibonga uthando lwenkosi yethu uJesu Kristu eyasithanda ngalo yaze yasawukela nathi kule ndawo esikuyona eGreater. uJesu Kristu inkosi. Ngangazi mina, ngangingazi namanje ngangazi ukuthi ukugula kokwenza into enje uJesu Kristu inkosi. Ngangihambe zonke intaba ube kuyisonto nje ngingekho ngihambile nqamla ngamazwi kwagula umama lo wakithi uJesu Kristu inkosi. Kwenzeka imangaliso ukuze sihlangane nobaba wethu umpostoli nomama abanothando. Uyaqala uthando lakho, ngamazi uthando lwenkosi yethu umsindisi uJesu Kristu ngagcina ngokubizwa encwadini kuMathe kuJohane 15 la ithi thandanani khona. Athi akumina akunina engikhethile, imina engimthandile engimkhethile. Hlalani kimi nicele kimi ngiyabonezela. Uyabona lawo mazwi ngakwezwa inkosi uJesu Kristu angikaze ngibone uthando ongaka. Ngiyabonga kakhulu. Yenzeka-ke indaba ngokugula kamama wasekhaya owahlangana nobaba uDlakude ehlangana esibhedlela bengezani ukuze ahlangane nobaba wethu ubaba uSibakhe. Sabona imanga eGreater. Namanje ngiyabonga kakhulu sengathi uNkulunkulu inkosi yethu umsindisi uJesu Kristu engasigcinela ubaba wethu nomama. Uyazi namanje kwathi kwehelinye iphasika ubaba wethu ubaba uDlakude wahamba wayekhaya entambeni. Lafika khona wathi ngithola umndeni eGreater. Ngithola umndeni eGreater umuningi. Layavela khona umndeni sasingazani akekho wayazi omunye. Wafika ubaba wethu eGreater sahlangana sami namhlanje sibekhaya. Namanje ngicela nje sibe munye sithandane sihlale othandweni njengoba inkosi yethu uJesu Kristu isithandile yasipha abazali abasithandile. Mina ngihluphekile namanje kepha angishaya uvalo ngenkosi umsindisi uJesu Kristu. Namanje beqedla amabhlukwe ngingasakwazi ngishukuma ngimbone umama ngithi uthi uyahamba emhlabeni. Yafika inkosi yamakhosi umsindisi uJesu Kristu wavuka phansi. Kwafika umama nobaba wavuka phansi. Namanje seke ngibone ezama uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Namanje ngiyangithumele kabi uma ngizwa bengena abantu ekhaya lethu babuye baphuma bese ngibheka mina ngibuka ukuthi mina kulolu uthando olungaka engithandwe ngalo kangaka inkosi yamakhosi umsindisi uJesu Kristu kade yayingibisa inqengana nami. Sengayibalekele ekugcineni ngimdala namhlanje mhlawumbe ngaleso sikhathi ngamsencane. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga masihlangane kule ndawo ngegama lenkosi yethu umsindisi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu nabasivakashele kule ndawo ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi.